asikwazi nje ukulohlezi sikhohlisana ngespirituality singawaface ama-responsibilities empilo nje simbambatha izinto. Cha, sikhumbuzane ukuthi wena uzela ukwazi ukucabangisa umuntu ongazele. Awukwazi nje phela wena ukuthi liyaphuma noma liyashona kuyafana nje, wena ugijimisana nezinqa nje nama-weekend amakhulu, swipe ngisho into ongayiphuzi nje, udeka amatafula kodwa lezo ngane ziyakhula. Wena nje uqomuza uquleke nje shomana nabangani nithenga nento engayi-afford ufuna ukubukwa, kuzoba ngathi iyakusukela masifuna imali yokuya e-university. Lapho u-NSFAS akayinakwa kuyinaka ukuthi wena uyasebenza futhi uregistered, wena ngapha u-afford. Ithini plan manje? Kunento ekuthiwa u-5-year plan, u-3-year plan, u-10-year plan, u-15-year plan. Wenzani manje ezokubhila out on the other side? Nizobukana emehlweni nalengane uphinde sokubuka ukuthi uvelelwe-ke futhi uma ukuthi uney'ngane ey'khulela konina lume njengathi nje. Lokho nje kumele kukuhlupha, akuyona nje into ekumele kuze kuphele isonto wena ungayicabanganga leyo. Cha. Thini iplan yakho? Wenzani manje? Sumdala phela wena, awusafani nomuntu ongavela asuke nje ahlale nje athule nje ngoba kuyi-responsibility yakhe. Cha, kunabantu abathi baba la kuwe, kunabantu abathi mama la kuwe, okuthi uma ukuthi kukhathala wena kusuke kuphela amathemba kubona. Wena-ke wenzani manje to save yourself and your children in the near future? Kodwa ngalesi sikhathi ubingelelo changes Akasha uthi ngenzani noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli. Uyabona umuntu ongazele nje ongazele nje futhi mhlambe onganayo nje commitment ethile yomshado, akana commitment, uhuye nje ubheke yena, lo muntu loyo awukwazi nokucabangisa okwakhe. Wena nje sekumele ukucabanga kwakho kube visionary, akungafani nokwalo. Kona umuntu ongaresign kusasa nje kuphinde kungabi indaba zalutho nje, ahamba ayoyifundela into afuna ukuyifunda, enze ngeyakhe indlela, u-tailor made. Wena ukwazi ukwenza lezo zinto. Wena kunalokho manje khona izinto emele ngabe uyazenza ngoba uyazi lezi ngane ziyakhula. 20 years ubala u-20 years, uyabona lezo ngane ziyakhula futhi ingane-ke mayikhula uthola ukuthi intombazane leyo ngane uyayikhulisa, uyikhulisela kini. Leyo ngane leyo ayizokukhula ngokuthi wena uthini, ikhule ukuthi wena wenzani, buka indlela ohamba ngazo, ngoba leso sihlahla masitsheka sitshekela wena. Ukwazi ingane ukuthi ayisave wena, mawuphuma nje uyagqumuza imali, ingane uyakubuka phela ukuthi uyakhithiza wena uthi ayisave, kodwa wena abeka imali, wena afuna ufane nathi. Hayi bo, ifunda ngokubona phethe wenzani. Uthi wena ingawalala ama-out, wena kodwa ulala khona ematshwaleni, ulala khona ama-out, uzubuya ekuseni la, kodwa wena uthi ufaka umthetho la. Lengane yakhula ikhula nalento eyibonayo la kuwena. Umisa iy'moto laphana, uyajola, wenza yonke into, uyafaka uyakhipha la, wena uyapheka uyathulula la. Mawakhe uyabuka phela ingane nje. Ayithi isikhathi esiningi vele manje sithi into zihlala komalume manje. Isikhathi esiningi isisho njalo into ithi ma la kuwe la ekhaya. Kanti-ke ngake ngezwa-ke ngomama ongizalayo wathi umama uba yedwa ekhaya. Wena nje bekumele ngabe ingane yakho kuwe ithi sisi nami ngangizwa, angifuni ukuthi nithi ngithe nami ngezwa. Wathi ekhaya uba yedwa umama, kumele ngabe ithi sisi la, ithi ma kuma wakho, ngoba nawe uthi ma, wazi ukuthi umama bemabili la ekhaya. Ngokunjalo nobaba into efanayo. Lo nto ikutshela ngokuthi ayikho mnandi lo nto ukuthi wena kungakhona ingane yakho ethi sisi kuwe, ithi bhuti kuwe. Akumnandi lo nto. Iyo kanye bekumele ngabe ikwenza wenza iplan manje ukuthi ngenzani mina. Ubonze ngeke, akwazi yabo. Siyazi ukuthi ama-context awafani. Akhona abantu okuwukuthi abakwazi ukuthi bangashiya nje makubo bayoba independent ngoba ibona ababheka amakhaya, uyabo. Kodwa-ke even though kunjalo, niyazi ukuthi lo mhlaba manje urana ngemali, i-system le irana ngemali, angizwa yabo, rana ngemali. Le system ziwu-2 nje izinto uma uyibheka. Bheka i-financial security,
yes, bheka lento ekuthiwa yini ukukhulisa ingane ukuthi uyikhulisa kanjani, yabo. Kunezinto simple mina wena wazi ukuthi yini engalungile ekudinga ukuthi uyilungise. Yazi ukuthi makucisha ilambu manje wena leyo nto yosala ikhathaza abanye abantu, ngoba wena awungayitsheli ukuthi uyafa uyokufe, awungayitsheli ukuthi awungayitsheli ukuthi uyokufa nje no anytime soon, yabo. Awungayitsheli futhi ukuthi lengane uzoyibona manje singaka, and njengoba isingaka nje sokukhona ezinye izinto ezikhombayo ukuthi lengane bekumele ngabe kwenze u1 no2 no3, kodwa bekuphuma nokushona kwelanga bekuyinto efanayo nje, bekuyinto efanayo nje, yabo. Khona izinto ezingama mistakes ezidinga uattendwa nje manje, yabo. Manje njengani esakhula laba ke besilisa ibona vele abahlalele i-challenge ukuthi babe ngama leaders emndeni yabo, uyihead, yabo. Moyihead ke thatha phela, thatha utava lakho, thatha emzini yabantu, thatha ubeke la, faka ishelter yakho la, faka imfundiso zakho la, ibe yihead la kwakho, yabo. Into leyo edinga ukuthi ucatshanga. Awusekho manje ikhahlelwa auntie lapha kuthiwa hamba kini, ikhahlelwa umalume lapha nakukhulunywa zonke izinto lezi. Ungenzi biba indoda evisionary. Izingane ziyakhula lezo. Zibekele ukuthile mawuthi uyasebenza. Zibekele ukuthile. Uyabona nje mangikhuluma ngo15 20 years thola ukuthi nathi ingane usenaye akafiki leso sigaba. Zikhona izinto la ezingama, you can go deeper and search what is it that I can do now. This can generate some returns, reinvested returns. Yothi iqamba lengane noma lezi ingane ziphuma ziya ema-university noma ziya high school ke ngizobe sengikwenzile u1 no2 no3, yabo. Iplan le okay, ngoba phela a good time to start is always now, yabo, because nathi lezi zinto ezizaziyo ngempilo manje asizazanga ukuthi sikade sazazi, zaze manje. And ihlezi khona lento ethi if I knew what I know now, I wouldn't be here, or the situation wouldn't be like this. No, it's kuyafana. Mina into ngiyazi is my early 30s, yonke into engiyaziyo, kodwa khona umuntu othola ukuthi njengamanje nje kuyena kuyafana nje. Lezi zinto zozobuya umqondo eseko40, buya umqondo eseko45, ngine advantage. Even though any advantage nomuntu othola ukuthi zimfikele lezi indaba ela ku 20 years, early 20 years, yabo, early 20s, I mean, une advantage. Kodwa the great time and the good time to start is always now. Ukuphevela abantwana, yabo. Abantwana nje badinga ukuphevela ukuthi qamba kufika isikhathi esithile, zikhona izinto ezithile. Uyabona, ake ngithi ke mhlambe awusebenzi, yes, ake ngithi mhlambe awusebenzi, kodwa zikhona izinto othola ukuthi ezinye aziphathelene ngisho nanemali, ziphathelene nokuthi nje kumele ulungise into zalezi izingane nje, azidingi ukuthi mhlambe ukuthi ubeke imali ngoba vele awusebenzi, it's fine ke uyokhalela kuyena uhulumeni, kodwa wazi kahle ukuthi le ngane ayinawo u1 ayinawo u2, le ngane idinga ukulungiselwa u1 no2 no3, kodwa cha, kuthiwa kulungiswe lokho, cha, ayonto ikhathaza ngayo, and ikhula nayo le era lengane le, ikhula nayo le era engadingi mhlambe nana, edinga isikhathi, ayidingi imali, idinga isikhathi ukuthi uyilungise. Kodwa lapho manje uzele umuntu, awukwazi ukucabangisa umuntu ongazeli, uzele, yabona. So owesilisa owesifazane kuyafana, awukwazi ukucabangisa umuntu ongazeli. Ama preparations for the future enganeni ayadingeka. Njengoba ngisho lathi mina umhlaba lo isystem sikuyona le system, angithi irana ngemali, and ingane ayizokulindela wena ukuthi uyitshele ngendaba zo system la ukuthi system ifaulty and what. Ingane yona ifuna ukufunda, ifunela ukuya e-university, ifuna ukuyiqashelwa. Lokho kuba enlightened wakho izobuya ikubona, ngoba wena ukwazi ukuimpose phela vele futhi empilweni yomuntu. Ingane izofuna ama responsibilities, wenzani manje?